ey'nkundleni zokuxhumana sekuvele kwavuka indoda efana ngqo noKhuzani. Le ndoda lena ayibizi nje ngokuthi mhlawumbe izothi uKhuzani noma-ke bazi ihlobo kunjani kunjani, iyazi ukuthi ifana naye, kodwa-ke lokho ikuthatha njengomdlalo ngoba iyazazi ukuthi ubani futhi eyaphi ayihlobene nakancane noKhuzani. Lokho abantu bamangazela ukuthi hayibo le sizwe lena isivukaphi manje sifana noKhuzani kangaka. Umehluko nje ukuthi ayinaso isitsaka njengoba simaziyo uKhuzani ukuthi unesitsaka. Abantu bakhomentile bathi hayibo kwangathi uKhuzani engakabi namali. Le nsizwa lena-ke uma ukuthi ubuka uKhuzani dala engakabi kuleli zinga kulona wayengekho nje. Le nsizwa le ifana noKhuzani nje manje njengoba uKhuzani esenemali esenje. Awuthokozele nathi ividiyo lo umlisa ofana noKhuzani bese uyaphawula nawe usho ukuthi uvo lakho luthini, ngabe uyafana nendoda noKhuzani noma ayifani, bese uyasubscribe. Ihlale noKhuzani ongenasitaka-ke. Now uKhuzani, hayi laba abanye uKhuzani, nawe wangakuhlabulele. Ihlale noKhuzani ongenasitaka-ke. Now uKhuzani, hayi laba abanye uKhuzani, nawe wangakuhlabulele.